babukela ohlelo lomndeni kakhulu oluthi ubuhle ubuNyazi. Igama specific isibongo kwaDlamini. Njengenjwayelo kangihambi ngedwa. Namhlanje ngihamba nobaba esimhlonipha kakhulu. Baba. Ngiyambingelela abalaleli, babukeli bohlelo nomphathi wohlelo ngiyambingelela baba uButhelezi lo. Ula emlandweni ithempeli phansi kwababa uJili nomkhokheli wami uMacele. Ngiyabonga. Cha, nasi baba siyajabula ukuvashelwa wena la e-studio sethu ebuhleni boNyazi. Mhlawumbe baba masithiwa ngiyakubuza kahle baba abantu abaningi bayazibuza nakhona lapha emakhaya abanye ukuthi ngabe ubaba umazi kanjani baba uShembe? uShembe ngimbonile mangifika la eThekwini ngo93. Ngingayazi ke indaba yakhe ngilo ngihamba ngeyitimela kodwa kuthe ngo95 ngaze ngiba ke nesibonakaliso ebusuku mangilele emveni ke kwesikhathi ngakaze ngene itimela kushunyelwa khona ngoShembe. Kwafika indoda lapha ephusheni mangilela eDazinuka ngihlala khona. Yehla phezulu le ndoda ifaka umjivo omnyama nesigqoko esimnyama nezibuko ihwa ngale ndoda. Yathi mntanami ngoba uyagula la uyosinda khona usinde ebuhleni. Wayese ngiyalela ukuthi ke ebuhleni kulaphi nganganaka. Kwaze baba ngiyaphaphama ekseni. Mayiphinde lo baba ephinde isibili ebuya. Uzobuya ke manje ufaka umjiva omhlophe. Akusena lo baba wayizolo ubefaka isigqoko nempunga la nayo. Kwafika sekufika nje ubaba onamanhlonhlo. Wathi ke mntanami la ngithe khona uyosinda khona ebuhleni awufuni wena ukuzwa. Wase ngibeka unyawo la esifubeni. Wathi ke mawungena lapha esangweni ebuhleni uyofica amadoda amabili ayobe ngaphakathi bese ubuza itshe la uShembe anyathela khona umhlaba useyiphalisha uyofika ubika khona inkinga zakho bese uyasika. Baba ngabe ubaba lo afika kuwena ngabe unolwazi sokweyiyo la iphi inkosi lamakhosi ayakhona la eNazaretha? Njengomuntu kwengakaphenduki ngangenalo ulwazi kodwa ngathi ma ihlangane insizwa kaJali ngabuza kuyona ukuthi mfowethu khona umuntu ofike la kumina bakumazi ngamchaza wayeseveza amafoto wathi akuyena lo wayesemveza wayesethi ke ubaba inyanga yiso. Ngase ngithi mina ke ngoba indaba yaShembe mfowethu angiyazi kahle futhi angiyinakile ngoba phela bengisayoni kahle kahle. Wayesethi lo baba ke mawusuka la ekseni uyofanele ugibele imoto eziyokubeka emateksi 900 ufike ubuza amatekisi ayebuhleni. Mawufika la ebuhleni uyofica obaba ngaphakathi abayokuyalela ukuthi ithi uShembe anyathela kulona umhlaba ungakaqini ilona ofika ubike kulona inkinga zakho. Ngavuka ke ekseni ngagibela i1003 isitimela. Ngase ngihamba ngibheka khona. Ngafika ngangena ngifaka icathulo bangazi. Ngabafica labo baba engikhombiswe bona ababili ngaphakathi. Bathi labo baba awunhlalisuthi ngadideka ukuthi unhlalisuthi umuntu onjani. Bathi hayi inhlalisuthi uyaqala ukuza la ekhaya ngathi yebo. Bathi hayi icathulo ziyakhunyulwa la. Hamba ukhimbali ngaphandle bese uyabuya uzohlambula. Ngase ngiyakwenza lokho. Base bethi kuzoqala inkonzo ka9. Yangena inkonzo ka9. Ngase ke bethi ke inkosi izobonakala ngesikhathi esithile. Nganganaka ke mina ngoba anginalo ulwazi ngendaba kaShembe. Ngase ngiphuthuma kuleli itshe engitshelwe lona. Ngase ngiyonikela ngase ngiyabuya ngase ngiyahamba. Yayisiyaphela into engiphethe. Ngabe baba emva kwalokho yaphinde yafika futhi indoda le evamisa ukufika emaphupheni akithi ihambe ebuhleni. Yaphinde yafika isibili. Yathi ke le ndoda mayisifika izongibeka unyawo la esifubeni yayisingichazela ukuthi mina ngikhulumile nawe kodwa wena awuzwa. Ngase uma ungafuna ukuzwa le ndaba engikhuluma ngayo lo mgodi uzongena kona mase ngikhomba ngomuno ngase ngihlehle ngathi ngiyabaleka ngiyongena ethele lesitimela. Wathi ke la yosinda khona kusebuhleni. Ngathi mase kwenzeka sengifika ebuhleni ngoba ngafika sekukhona uThixo lenkosazana ngo98 sengiphenduka. Ngafika sekukhona uThixo lenkosazana. Kwakuyena kubaba wesibili ngambona owafika lo uqala ngafika engasekho kodwa sengambona amafoto. Ngase ke ngikwazi ukuthi ke ngikwazi ukuthi ngisondeleke ngibe eNazaretha. Kodwa la ngakhethela khona inkosi ngayikhetha ku23 kuba umshumayeli uJili oyena ophethe umlandeli. Ngakhetha inkosi ke lapho. Ngase ngihamba ke nami uNazaretha ilandela noma kwakusenzima phela ngaka-understand. Ngayizama ke le ndlela ke kuze kubela ke la ngikhona nje manje. Ngabe baba ohambeni lwakho osulihambile kusuyiNazaretha ngabe khona yini eminye imisebenzi uShembe ayenzile ekuyiyona yakwazi iqinisa ukukholwa kubo ukuthi ngempela ithi babazwa yilabantu abathi uShembe uNkulunkulu ngabe ngempela iyiyona?
Uyisiqiniseko kesigcwele ngakubona lokho ngoba nganginomagodo okuqala umakhuma ngahlala isikhathi eside 13 years abantwana singabatholi kwaze kwaba ke naye siyahlukana futhi wahamba ngaze ngithathe omunye wesibili wangapha ngakithi kaMavundla naye futhi ahlala mhlawumbe unyaka bonke abantu ngibakhokhela enkuluma ngabo wayesehamba ke futhi ngaze ngithola ke omunye wala e21 mamchulu ngaze ngihlala naye kwakuSeptember 2010 mangaphazama ngaze ngihlala naye la ekhaya ngamkhokhela futhi naye kubo kwakuhle sase sihamba ke siya enkosini siyobika esibikayo ngangiyonikela uma wadlule emhlabeni ngcodwa ngebhokisi ngoba wayelithanda wayelona iNazaretha ngafika kothima nenkosazana baba ngizonikela umama ongizalayo udlule emhlabeni ngicela kumkhiphe ebhokisini inkosi yayisinginike isibusiso ngaze ngithi baba ngicela abantwana ngoba ngiyabuka umuzi baba uyafa abantwana nginabo ithi ke inkosi uthi nenkosazana mntanami asicele kuma wakhe asiphe abantwana ngathi mhlambe ngokungazi nami ngomntwana ngathi mhlambe kungenzeka ukuthi ngichaze kabe kubaba ngithe kubaba abantwana abasekho lo umama akasekho udlule emhlabeni ngizomnikelela uthi ubaba ngithe mina sicele abantwana kuma wakho kwase kuqhamuka omunye ubaba umshumayela eceleni wathi amen ngaze ngithi ke amen ngase ngiyasuka ngiyahamba kwase kuyo lo nyaka wayesekhulelwa ke umama lo wayesimthola ke lo mntwana ogama lakhe loMpendulo ngokubonga inkosini ukuthi uMpendulo igama lomntwana umsebenzi wenyaka umsebenzi ke le ngayibona eyenziwa uThixo nkosazana ayi amakhulu amazwi baba usuyafika lapha kubaba mhlasimbe kunomuntu ongaza understand mawufika lapha ukuthi kwakuyini mhlawumbe engada mhlawumbe usibaba kubaleka kangakanani ukuthi umuntu meboswa ahanjwa ngebhokisi noma umuntu angahanjiswa ngebhokisi umhambe emhlabeni ngabe kubaleka kangakanani kusho ukuthi ke bantwana nkosi ake ngichaze kancane ngolwazi lwami sithe thina ke masikhula sakhulwa umuntu esongwa ngesikhumba efakwa ngasenhlabathini kodwa ke ngokuhamba kwezinto siqhubeka base abantu bengcwatha ngomabhokisi mase ngifika ke la esontweni ngixhumana naye kumshumayela uJili wayesekuchaza ububi noma ububi bokungcwaba umuntu ngebhokisi wathi nase bangcwabileke kumele bahamba enkosini babakhiphe emabhokisini ngase ke nami ngihamba ngoba ngangikhulume noma ukuthi mangimngcwaba ngingamngcwabi ngebhokisi kuzoba njani wathi uyalithanda ngase ngithi angakwenzi kokuphambene naye ngoba umzali wami ngase ngimbeka ngalo waphoqa wafika ngihambe ngenkosini ngiyombika ngoba naye wayengazi wayengalo Nazaretha ngabe mhlawumbe baba ubunganalo umngozi if umuntu ehanjiswe ngebhokisi ubungozi ke khona mabe buchaza ke kube ubungozi obuningi bokuthi lo muntu isikhathi esiningi mayihambile omnye akakhuluma uyabuya akabuyi ukuthi akhulume nomndeni wakhe ngezinto ezifika ahlangana nazo ethuneni baba ngabe emva yonke imisebenzi uShembe asekwenzele yona njengoba nje abantu bayo ngeke ngibezwe abanye beshumayela bethi indaba ziningi azipheli masithiwa ngiyayiqala nje ngiyiqala eqaleni ngizongefika nayo egcineni mhlawumbe ngaphela usuku ngabe mhlawumbe bukhona nobuye ufaka mhlawumbe ongabethula athi umuntu okhona lapha ekhaya ulalele athi mezizwe mhlawumbe mhlawumbe abone ngalendlela nenibona ngayo njengabona amaNazaretha ngoShembe yebo baba kukhona ngoba ngithe sengiyiNazaretha ingakabikho lo muzi wasemlandweni sisahlangane phezulu eMansenseni kwaze kuqhamuka ubaba uthi lenkosazana eqhamana ngakulayini wesitimela wathi mfana wami ngathi baba wathi nginomuzi wami ufanele uvuke la ngendla ngiyawudinga lo muzi masinyane ngicela uvuke ngase ngiphaphama ngase ngihambe ngiyotshela ubaba umshumayela uJili ukuthi baba ufike ubaba la wayesechaza kanje ukuthi nginomuzi wakhe ufuna uvuke la ngendla ukhombile nje la ngendla bekuseyihlathi ke lapha sekune temple khona manje waphindwa wabuya isibili lo baba wayichaza futhi lento efake umNazaretha oyingwe phethe ubhoke beka isigqoko la ekhanda akangibheki nje wekhuluma nami nje kodwa wayesechaza ukuthi kunomuzi wakhe ufuna uvuke la ngaya kuyena ubaba uJili wathi kodwa ke labantu engifuna bangene kulowa muzi ngicela baqale banikele ngemali e5 cent bonke bahlambuluke before bangene kulowa muzi ngamchazela kumshumayeli baba kuvela ukukhuluma kanje wathi umshumayeli kodwa kungenzeka kanjani ukuthi kunikele ngemali emnyama nhlalisuthi ngoba la kusebenza imali emhlophe ngathi mina umshumayeli angazi sahamba ngesikhashana nje sincane kuphela nje isikhathi esitheni
wayeseke bewufuna indawo kababa uZungu base beyithola lapha kulowa muzo lapha eMlandweni basinikeza ke le ndawo bala sakhe itemple khona wayesephinde ebuya lo baba isithathu wathi ke lo muzi mawuswakhiwe la angifuni ukuthatha isikhathi eside bengifisa ukuthi lo muzi kube nenkomo ezohlatshwa la ukhishwe ihlangu zibe 3 kuyona kuzoba isihlangu sika baba uMshumayeli uJili kube isihlangu sika baba uKhoza lesi sesithatha akasikhombanga ukuthi kuzobe sikabani wathi ke lo muzi ke uyobusugcotshiwa leyo sikhathi inkomo yayisihlatshwa ke engathi izohlatshwa la kulo mgaqo lo ngena kababa uZungu ngasiya ya baba mina ngiyibuze njengamanje ngikhona endabeni osuzibekile ezinkulu emangalisayo ngoNkulunkulu ukuthi njengoba nje nabantu ababashaya abashumayela izwi kaNkulunkulu enhlabe enhlanganeni zeindlela ngabe mhlawumbe bakhona nabantu abake banicela sisicela usithandazisa mhlawumbe nahamba nakhona wezoba impumelelo ngegama kaShembe. Yebo baba kunjalo ke kwenzeka sila ezitimeleni sabizwe eTonoti siyothandaza khona nezinsizwa namashumayela sasinapha sahamba sayothandaza ingane ehlushwa kezilwane safika ke sathandaza ntambama base bebuzwa abantu bakhona ukuthi ke uShembe ma esebenza niyomkhokhela ngani balibona yakukho esingakhokhela uShembe ngoba asikaze sizwe ukuthi ukhokhelwa ngani phela siyoba amaNazaretha kwaze ke kuyathandazwa kwenziwa konke nje wala ebuhleni kwagidwa kwenziwa yonke into sayisaphuma siyahamba kwathi emva kwesonto wayesebuya ke umzali wengane ngoyihamba ngesitimela wafika wathi ingane yakhe isiphilile ngoba yidlela eminyango ingadlela endlini namhlanje sidlela endlini siyaphila Bekade idlela eminyango kanjani baba mhlasimbe wasuka la ngani uthi ke wakufika umuntu obaba nje umdala uyikhehla athi mayiphakudla endlini abaphumele emva kwendlu bayodlela khona angavumvumela uthathe endlini ibuye ingane isikhala idwebekile umzimba wonke ikhala ithi manje khona umuntu ongiphuca ukudla kwami la emva kwendlu maye uthi uyabiza abazali bakhe kade ingwa indawo ambona nje konye ukudla lapho ihlupheka nje leyo ngane ngaleso sikhathi sabizwa ke samanaza sathandaza yaphela leyo nto naphinde futhi nahamba ke manje shuthi